Siyabonga ke bazalwane ngiyacela ukuqhubeka nohlelo sesidanse kangaka kanti bebengakasamukeli egameni lika Jesu. Haleluya. Ngizocela ke bazalwane lapha ubaba uMr V Buthelezi azosamukela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mr V Buthelezi baba. Haleluya. Singaya phuma sisuka kuwe. Singashona phuma sisuka kuwe. So khala kubani masingakali kuwe. Hallelujah. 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 Ubaba V ucela ukusidansela uthi ndifuna ichorus yena. Hallelujah. Oh, Tula. Oh, imila. Ilapha phambi kwenu ukuzomela egameni lokumukela. Njengoba abakadela ekhaya. Njengoba abakasinothi. Yebo ke inhloso yami ngiyongixolela mangabe ingezokugcina kwemukeleni kuphela. Angiqale ngikusho lokuthi uthi ngiyakumukela ngane yami. Uqale ngimukele wena. Kanti nje ke ingane zami zonke ngazemukela. Snothi langaze ngakuthanda. Mhlawumbe niyazi ukuthi ngizoxolisa ukuthi mhlawumbe ngicele ngabi ngoba ngicabanga ukuthi ithuba mhlawumbe kunyana isikhashana. Jesus. Angaze ngakuthanda. Angaze ngakuthanda ingane zami. Ngiyibongela nje ukuthi mhlawumbe ngibona kwenzeka. Ngiyabonga. Ngiyabonga ukuthi ukukhomba ukungihlonipha nokungimukela njengoba kwakho. Ongakaze futhi ahlale ngakuba kwakho. Ya bengakhuluma kahle. Bengakhuluma kahle. Niyazi? Ngokwazalala. Niyazi sisukapi. Impilo ihamba isibudluza ngendlela. And I'm happy namhlanje ukuthi kwenzeka lento le. Ngiyabonga.
but lokho ufuna kuhlale kini ukuthi akazi into engane yami engayithanda. Amen. And nikumukeleke futhi ngani zami ukuthi endleleni singabazali nani yafika imushuhle kodwa nje iqondo ngithanda somsizi. So ke kodwa ke inhloso ukuthi ngibela ukuzomukela bengithi nje angiqale ngimukele ingane zami kodwa ke bengaba lifuthi bengeke kwenzakala ukwenza ngize nabantu abahle kanje kanye ngixolisa umzimzini nabo. Okay, angithi nje ke wonke umuntu la mhlambe ngesikhathi ngeke ngisakwazi ukuthi ngabanye cishe ngombiza ngegama osingalazi kodwa ngizomhlonipha namhlanje. Ngimuntu ongenankinga, nginenkinga uma unenkinga. Hayi uma unenkinga nami unenkinga, kodwa uma ungenankinga nginankinga. Ngiyokujabulela ukuthi hleze nasihlale ngaselangeni lelo esiyofinyelela esiphethweni. Anginankinga. Ngimuntu lo nje futhi hleze ubungazile mhlawumbe mina bengibheka nje abantu mhlawumbe angazi ubungazile. Engisho ukuthi ke umuntu olaba kithi azizwe sekhaya ngiyamukela wonke umuntu kodwa ongimukelayo naye angimukele. Ngithi ngiyacela ukuthi ngiyanimukela nani umuntu ngamunye akangimukele. Ngoba inhloso zakhe ukuthi angizuba nani kakhulu ngoba ngibebhisi egcekeni yobenge ngakho ukuthi ngeya ingane yami enye ngizoba ingane yami. Wavula iminyango avaliwe, mina ngiyayibonga inkosi. Awusanibonani Jesus. Awu hallelujah. Hallelujah. Awuyazi ukuthi nje ngenza iphutha kakhulu lokunganibingeleli egameni likaJesu. Ngiphethe umcimbi wenu. Hallelujah. Ngicela ukunibingelela makoti nomkhonyana nazi labahle egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Wavula iminyango evaliwe, yayibonga inkosi. Wavula iminyango evaliwe, yayibonga inkosi. Wavula iminyango evaliwe, yayibonga inkosi. Ay, hallelujah. Hallelujah. Siyaqhubeka ke bazalwane nohlelo lwethu. Sizocela ubaba uShenge azosipha i-purpose of the day egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Sibashayile izandla bazalwane besaphuma egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Uyikhona makhona makhona makhona
egameni elihle lomfowethu Kristu Jesu. Hallelujah. Sibonga uNkulunkulu osesithwale kwaze kwafika lolu suku egameni lika Jesu. Ngenxa yesikhathi angifuni ukuthemeleza noma ngande kade bathandekayo. Ngizothanda ukubingelela kuqala ngakaqhubeki nalolu hlelo engizisele lapha ngaphambili. Umndeni walapha ekhaya kwaMthelezo Mvulane osondiya egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen. Ngibingelele nomndeni wakwaSibiya khona la egameni lika Jesu. Hallelujah. Alonge ivangeli. Ngibingelele abazalwane bonke abakhona phansi kwalolu phahla. Amen bathandekayo. Ngisazobabingelela ke abangapha ngendlela yakhona. Hallelujah. Ukuzeka bathandekayo isikhathi sethu singalimali. Angibele phezulu kwendaba. Ngiyazi abaningi babhekile manje balindele. Hallelujah ukuthi kahle kahle what is the purpose noma umongo wendaba njengoba silolu phahla kulethende limhlophe sizokwenzani. Amen bathandekayo. Mayebiza ke la umphathi ohlela uthi ucela uMr Buthelezi ubhalwe item number 3 purpose of the day. Hallelujah. Angidlulisele lolu hlelo bathandekayo. Ma sibheka phela kwamatafula ethu kunalamapheshana phezulu kukhona obhale ngokubomvu. Amen. Hallelujah. Khona obhale ngokubomvu ukuthi umembeso and engagement. Khona uhlelo seledlulile lapha bathandekayo. Silibonile masifika lapho ngekhathi zasemini. Ngithanda ukuthi wesibuke lolu ngale kuka Hallelujah. Yilona ngithi abe ngidlulise noma ngikhulumele phezulu kwalo. Amen bathandekayo. Hallelujah. Umfowethu la uSibiya egameni lika Jesu. Hallelujah. Osibizile. Amen. Wathi sibuthane kunento afisa ukuyiqhubeza esenhlizweni yakhe. Hayi ukuthi useyiqedile. Akayiqedi. Kodwa kunento ayiqalayo afisa yedlule esenhlizweni yakhe. Uma silalela ke undaba omkhulu kukanjani? Hayi shenge ingathi nawe uyathinta ngoba ubuthelezi kanjani ubuthelezi. Kodwa ngizokhuluma phela ngoba shenge uyabuza. Amen. Uma wehla udlula ngakomame ushona lezansi. Ngathi nami ngiyayihambela. Ngabona imbali. Ngabona ngathi khona la engathi amehla amahlala ngakhona. Usho kanjena Sibiya. Yebo. Amen bathandekayo. Hallelujah. Phake kwenziwa kanjani mase kunje? Cha. Mase kunjena phela sefanele ukuthi Buthelezi ngikwazi ukuthi njengendoda ngidlulise inhlelo ngemfanelo yakhona njengoba ngisho ngithi negama lakho Mfanelo. Njengoba ade lapha nje usondiye semukela impela ngiyathembisa futhi ukuthi ngiyayazi le ndoda into zonke ezozenza nezenzayo indoda eneqiniso le. Iyayenza into mayisithe iyayenza and uzoyenza and uyayenza. Amen. Hallelujah. So ke lwafika ke lolu suku lokuthi ke awesize la sizo bona la athi ubone khona lembali. Amen bathandekayo. So lolu hlelo ke bathandekayo engilizelela ngaphambili yilolu lokuthi ngizobasumisa bobabili. Amen bathandekayo. Ngizobasumisa bobabili abaseduze kwabo cha bazohlala phansi bona. Ngizobasumisa bona nje bobabili uzosabalala ngoba uye futhi ozodlulisa ukuthi uphethene esandleni kulokhathi wakubona. Amen bathandekayo. Hallelujah. Sisholo ukuthi ke bathandekayo njengoba sila lo mfowethu uyathembisa wethembisa udadewethu ukuthi uyazi ukuthi uzomthatha ufuna ukuba abe unkosikazi wakhe kodwa abashadi.
niyezwa bathandekayo abanjani bathandekayo namhlanje sishadisi amen abashadi labantwana kodwa uyathembisa ukuthi lembali engikhuluma ngayo shenge ngizokuyithatha ibe kungaphambi kwesikhathi amen angifuni ukumkhulumela ngoba ukhona ngifuna ukuthi ayisholo yena kodwa the main emblem yalokho esizele la uyathembisa amen bathandekayo uyathembisa ufuna uhlelo lwakhe lonke abantu bazi ukuze angathi esayibona lembali ozothiwa siyakhiwa kwabani amen bathandekayo so ngizobasukumisa labafowethu bobabili ndaba komkhulu usukume ume ngenyawo awayikekezeleni bathandekayo awayikekezeleni bathandekayo awayikekezeleni bathandekayo hallelujah awayikekezeleni ngizosumisa udadewethu la naye uSnothi amen ngenyawo amen haleluya ya sibia ngoba inhlelo zethu zidliwa isikhathi ngizokunikeza mfowethu ukuthi lokho ongitshela khona njengoba ngibatshela abazalwane bonke behleli phansi ukuthi ufuna ukwethembisa or uyathembisa amen ngifuna uyisholo wena uyezwa mfowethu konke okusenhlizweni yakho nokuphethe nginikeza wena ukuthi ulikhulumele ludaba bezwe abantu ukuthi uthini kodwa ngiyakugcizelela lokho ukuthi njengoba sikule kulolu phahla abashadi labantwana noma umfowethu kanye nodadewethu kabashadi la kodwa kukhona uSpiya akushoyo kudadewethu ngizobanikeza leli thuba amen ngiyabingelela bonke abazalwana bakhona kule ndawo egameni lenkosi yethu Jesu ngibingelela umndeni kaShenge ngibingelela omakhelwana ngibingelela umndeni kaSpiya esifika nawo ngibingelela nabangani bethu abakhona unensizwa nje esisuka nazo le embonini ekhona lapha emvumpo kaGwabini ngibingelela osibali bami laphana eceleni osibali uDlamini nabafowethu bonke ngiyabingelela kakhulu uSnothi bazalwane ngiyambingelela ngiyabonga kakhulu ke bathandekayo wonke umuntu owenze ukuthi lolu suku namhlanje lugcine lube impumelelo kanye nesupport yonke engitholile ekhaya kwaButhelezi kubazalwane enginabo nabangani bonke enginabo nawo bonke abafowethu nomakhelwana bakhona ngidlulisa ukubonga ngidlulisa ukuthobeka kakhulu egameni lika Jesu ukuthi nibe nathi ngosuku lwanamhlanje cishe lenkonzo le ngiyaqala ukuyenza futhi angisephinde ngiyenze le ngiyadlula ngidlulela kwena ngakho ke kuyintokozo kakhulu enhlizweni yami mhlambe kuke kwathintwa ngendaba yesikhathi kakhulu nje ngijabulile kakhulu ukuthi kuze kufike kulesi sigaba esikuso namhlanje usisi lo uSnothile ngidibane naye enkonzweni ukumazi kwami nje ngamazela enkonzweni ukumbona nje kwami ngambona enkonzweni haleluya so ke
inhliziyo yami yamthanda buthweke akushadiswa kepha bengisho nje ngidlula lapho ukuthi asidibananga esportini kodwa asadibana enkonzweni. Ngiyabonga kakhulu ke kuyisibusiso kakhulu enhlizweni yami ukudibana nomuntu onjengo Snothi owazi omunye umuntu omazisayo omunye umuntu nonenhlonipho othobekileyo angiyisoli cishe ngokhetha yena.